Amahhovisi akwa-SASSA angu-21 namaPosi angu-46 KwaZulu-Natal okulinyaziwe okunye kwangqongqiswa ngomlilo. Abezibonelelo zikahulumeni bathi bamise izikhungo zabo ezingumahamba nendlwana ezingu-336 ngesikhathi sezibhelu. Lokhu-ke okukhahlameza abahola lezi zibonelelo ikakhulukazi emakhaya. Kanti kwezinye indawo esondelene namadolobha bebekwazi ukusebenzisa ama-ATM nezitolo ukukhipha imali. Imbi kabi into abayenzile umphakathi ibuhlungu futhi ngoba manje kuhlupheka thina. Buka ke thina sibadala singaka. Asikwazi ukugijima sishone ezitolo ezikude. Kunomthelelo omkhulu ngoba kumanje nje sixakekile ukuthi ngabe kuzobanjani sizoholaphi njengabantu abadala nje. Sihleli nezingane ezingasebenzi ukuthi sizothatha sixube nani. Uhulumeni uthi usuluqalisile uhlelo lwezibonelelo ezitholakala komahamba nendlwana. Sikumise lokho ngomhla ka-12 kaJulayi, but yasikwazi ukuthi siqhubeke izolo umhla ka-26 kaJulayi msomluko sakwazi ukuthi sikhokhe imali yesibonelelo kulezo zikhungo ngoba siyazi abantu bebekhala kakhulu bethi ke abanayo nemshini yokukhipha imali endaweni abakuzona nezitolo ishisiwe. Khona manjalo laba bazohlomula kuyibonelelo zabangasebenzi zika 350 rand kulindeleke ukuba baphinde benze izicelo kabusha. Bazohlomula kuze kube undasa wangonyaka ozayo. Ezindabeni ze SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.